Sanibonani, igama uKanyiswakazi uMisbongo. Bafo besikhulumile ke kwenye yama-videos ukuthi okay wenze njani mangabe inamba usuyitholile kuThekwini. So ke namhlanje sithi ke iyiphi indlela eya phambili ke uqhubeka kanjani phambili ukuze uzibeke ethubeni lokuthi ugcine lo muntu mhlambe sekuyintombi yakho noma ugcina usushayisane nento yakho. Okay, so just to recap kuleya video bese ake sithi ke inamba uyithole namhlanje, right? So if inamba ukuthi uyithole namhlanje uzoyeka usuku liphele, awuzumWhatsApp awuzumfonela, so wena uzolinda ukuthi usuku liphele then ngakusasa ngabo 6-7 ilapho kuzobe usumfonela khona, ungamWhatsApp. Njengoba ngichazile ngithi ungamWhatsApp because mangabe umWhatsApp kunamathekeni uthola ukuthi ayathanda ukuthi abe nabantu abazibayo nje efonini, so mhlambe uzogcina nawe usungena kuleso sibalo sokuzibeka because anikakazani naye. So kungcono ukuthi umuntu umfonele because anikakajwayelani ngaleyo ndlela. So umfonele umuntu umbuze ukuthi uhambe kanjani, mhlambe usuku lakhe libe njani, ushaya ama-touch-up yabo, ungalasti futhi isikhathi esiningi. So ke and then ke bese uyalivala ucingo, ungasethi date ukuthi ufisa ukumbona because mangabe wenze njalo usaqala nje nokumfonela uzobona sengathi u-desperate, yabo, uguy uvela u-desperate but akumele ukhombise lokho, akumele ukuveze. So uma ngabe yena esebona ukuthi lo guy lo u-desperate, so ngeke izinto zikhambele kahle. Wena uyamfonela nje oqala umtshela umbuzo usuku lakhe lihambe kanjani, ujabulile ukuhlangana naye, so ungalisethi usuku lokuthi nibonane. Then the next following day ngaso futhi leso sikhathi ngabo 6-7 indaba ufona ngabo 6-7 because uyazi ukuthi ngaleso sikhathi mhlawumbe uzobe seqedile izinto zakubo zasendlini, mhlawumbe bepheka useqedile ukupheka, mhlawumbe sekudliwe ngaleso sikhathi, mhlawumbe usebuka iTV noma mhlawumbe ulungisela ukulala, kunabantu abasheshe balaleka. So ke uzibeke ethubeni elihle lokuthi ukwazi ukuthi ayiphendule ifoni yakho because mabe umfonela early ngabo 4-5 ayingeke, mhlawumbe uzokwesabhizi lapho, mhlawumbe ucingo lakho uzongalibambi noma elibambi bese yakutshela ukuthi yazi ngibhizi okwamanje, ngicela mhlawumbe ubuye ungifonele noma athi ngibhizi nje because vele akakujwayele, akanendaba ukuthi ufuna ukukhuluma nawe. So wena mfonele ngabo 6-7 la khona uzibeke emathubeni ukuthi nibonane, akwazi ukuthi akulalele ukuthi uthini because use free, awumxini. So ke singithi kuwe ke mangabe inamba uyithole namhlanje uyalenda usuku udlule, ungamWhatsApp ungamfoneli, ungajaha umuntu kumWhatsApp. uWhatsApp akuyona umuntu, uWhatsApp umuntu osumjwayele, awazi uvela uWhatsApp umuntu mancane, uzibeke emathubeni amancane ukuthi umuntu fake i-airtime, ungasafaka i-airtime ufonele umuntu. And then usuku olulandelayo ke so inamba uyithole namhlanje, right, uyaliyeka usuku liphele, the next following day uyamfonela ke lapho ke 6-7 ikhathi, uyambuza ukuthi uhambe kanjani usuku lakho, uyazichaza ukuthi loya guy nihlangane kuphi, mhlambe esitolo, mhlambe mall, mhlambe kuphi la nihlangane khona. Then ungasethi usuku lokuthi ufisa ukumbona. So the next following day lapho khona usumfonela umtshela ukuthi ungathanda ukuthi umbone, angaba nini free ukuze ukwazi ukuthi umbone. Then yena uzobe sekutshela ukuthi mhlambe ngoLesihlanu, ngoMgqibelo noma ngasiphi isikhathi azosisho. So ke bese umbuza isikhathi, mhlambe ngasikhathi izini akutshela isikhathi azobe free ngaso, simple kanjalo. Because mangabe kuukuthi ayichazekanga uwena, mhlambe ngeke avuma ukuthi nibonane, mhlambe uzokutshela ukuthi angazi ukuthi ngizoba free nini, yabo lo muntu akathanda ukuthi akubone because mhlambe akachazekanga the first day nihlangana uzothatha inamba. So ke kumele ukuthi ungabi nendaba, kumele ube nale mentality yokuthi anginendaba, so if engachazekanga noma engafuni ukuthi ngimbone it's fine, maningi amantombazane. So phela amantombazane mfethu ukuthi kumele ube naleyo mentality yokuthi awunendaba because mangabe ukhombisa ukuba nendaba awuwini. Kufana nomuntu thothi iThekwini imvakashele and then
desperate ufuna uyigqema ufuna uyishaya so uma ngabe desperate ufuna uyigqema uzoyincenga mfethu mhlambe ubusuku bonke mhlambe kuningi and then mhlambe egcineni izogcina isola futhi uma bese niqedile ukuthi kanti uma ngabe ushaya ngathi awunendaba ungakhombi unendaba vele sothi umuntu uyamdinga mhlawumbe ufuna ukumshaya njengoba ngichaza but uma ukhombisa ungabi nendaba ila uzibeka khona emathubeni ukuthi ke uyithole leyo nto oyifunayo because ithekeni yazi ukuthi umfana into ayifunayo kuwena ukuthi so wena uma ukhombisa vele ukuyifuna leyo nto uzibeka emathubeni ukuthi uncisheke shaya sengathi awufuni uyafuna vele but shaya sengathi awufuni uwina kanjalo ke emathekeni so ke okay ususethile ke i-date ngalo liyasuku usumfonela okwesibili so ke usekutshelile ukuthi nihlangana nini mhlambe ngolesihlanu ngomgqibelo noma ngasiphi isikhathi asishilo okay seniyahlangana ke lapho and unikeza yena ithuba lokuthi azichaze ukuthi uyinhlobo enjani yabo ubuza imibuzo relevant izinto ayithandayo empilweni khona uzombona ukuthi okay lethekeni ikanje so uma ngikhuluma nayo mele ngi-approach kanje unciphise wena ukuthi ukhulume kakhulu unike yena ithuba lokubuza imibuzo umenze ukuthi akhulume more hayi phela ukuthi nawe uzogcina lo ubuza imibuzo kuphela cha kuyona interview le nawe uzothi thase kancane but 80% we-conversation yonke kumele uphathwe yiyona ithekini wena mhlawumbe u20% kuwena so ubuza imibuzo uyamenza ukuthi akukhulume more yabo hawu ngempela hawu kwenzeka kanjani into enjalo yabo nje uyamenza ukuthi achaze more so ke egcineni kosuku uzobona ukuthi mase yedwa uzobona lo guy ukwazi ukuthi angilalele kanje yabo uzoba more interested kuwena so ke mhlawumbe umkhiphile ke lapho mhlawumbe nisepark noma wamkhiphela esitolo esithize uma umkhiphela esitolo ke uspend imali ke lapho so ongeyona into enhle nezo because lapho usuzibeka emathubeni ukuthi uspend imali kulomuntu ongakamjoyina nokumjwayela because mangabe ithekeni ngeke uwine ngokuthi uyiphi imali noma uyayithengela izipho cha uwini kanjalo uwina nje ngokuthi ubuwena ukhombisa ubunsizwa ungafani namanye amajida la ngaphandle okay so ke seliphelile senibonene ke then uzolinda ukuthi mhlambe akutext ungaqali kubuwena umtexter okay angithi senihlalile ku date leyo uzomlinda ukuthi akutext ungabuwena umfonela mhlawumbe uthi hey uenjoyileke noma uhambe kahle usuku lakho uphatheke kanjani kuphatheke kahle cha ungakwenzi lokho umlinde naye ithekeni izobe icabanga ukuthi okay uyena ozongifonela noma yena uzo WhatsApp noma uzowenzani cha wena ke ungakwenzi lokho linda yona mhlawumbe kuphela usuku lonke ingazange ibele kwena ayikho inkinga njoba ngichazile ukuthi kumele ube nale mentality ukuthi I don't care yabo so mhlawumbe kuzodlula 2 days ingakhomenti kwi-date yeni lebeni kuyona it's fine mhlawumbe ngosuku lesithathu izosho ukuthi hey what's up yabo then ke ngaleso sikhathi noma mhlawumbe izosho ukuthi ngikujabulelile ukuba nawe yabo noma ishoni something but the moment isho lokho wena into esimele uyenzeke kumele utshele ukuthi nami ngikujabulelile ukwazi ngingakwazi futhi ukuthi ngiphinde ngikuboneni phela inhloso ukuthi nibonane mfethu hayi ukuthi nizothandana efonini lon chat into engayindawo noma lon fonelana inhloso phela ukuthi nibonane nisebenzisa ifoni as ithuluzi lokuthi nihlangane so ususetha enye i-date lapho ukuthi nibonane mhlambe ke lapho ke seniyobuka i-movie mhlambe yakuvala endlini nibukela i-movie lapho usuzibeka emathubeni ukuthi okay uthole something now so but nalapho ke mase usendlini ungakhombisi ukuthi uyayifuna lento uyayidinga ngalendlela esimanga no because kuzoba nalokho ukuthi this guy is desperate yabo uzoluza mhlawumbe izogcina ingatholanga lutho so wena shasa ngathi awunendaba yabo uzobona yona izocabanga ukuthi vele this guy mhlambe njobe sebuka i-movie endlini mhlambe ufuna ukwenza ukuthi mhlawumbe ufuna ukuthi angishawe yabo wena ke fika nje ungabi lapho nje ungajahi uyiqabula because nami ngake ngalenza iphutha elinjalo yabo senginayo umuntu endlini sengijaha ukumqabula phela manje so
wangiphikisayo yabo. So kwaba awkward emva kwalokho. So nawe ngifuna ukuthi ubheka naleso simo, so jaha ukumqabula umuntu noma usufuna ukuthi ushaye into yakho, cha uzobona izokunikeza yena. Isimple kanjalo mfethu.